Sanibingelela babukeli emakhaya, siyathemba ukuthi niyaphila. Uhawukile Emlo, sithi nje breaking news neNkaba TV. Njenganenhlala yenza niyazi ukuthi sihlezi siniphathele iy'ndaba ezihlabahlosile. Namhlanje sihleli nodadewethu uSandisiwe. Bakithi uSandisiwe usiphathele indaba ebuhlungu ngale ndlela kodwa futhi eyisifundo kahle kahle uzele nje ukuthi azoqwashisa nabaningi ngodaba lwakhe. Udaba lwakhe ke luthinta umfana uthi nje yeyi Nkaba TV waze wangigila umfana. Sandisiwe sisi unjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngikhona. Ngiyaphila. Siyakwamukela ohlelweni Inkaba TV. Sithi nje zizwe ukhululekile akho umuntu ozokuthinta-ke la. Siyacela ukuthi ubingelele ababukeli ekhaya bese siyaqhubeka. Ngiyabingelela sisihawukile Inkaba TV nabo bonke ababukeli emakhaya. Igama lami nguSandi Ngwangcobo Sibongo. Awuyipholo belihle. Fuze Njalo. Awubakithi Mina loyo. Hayi cha. Safanele ngithi ukuyifakela amehlo indaba yobhuti nobaba nomalume Kanjani bakwaNgcobo. ngobani? Ngenxa yesitori sakho. Ungayisho-ke leyo sisi. Sisi usibhalelile yathi iyazitshwa indaba yakho waphinde wayifaka. Yaphinde yathi iyazitshwa waphinde wayifaka. Bengibona phela ukuthi hayibo nakho kuhamba isikhathi anengithinti kanti mina ngizobhodlaphi ngoba ngiyeza ukuthi cha kumele ngibhodle. Awusithatha usibeke ntombazane, kwenzakalani? Okay sisi, ngihlangane nomfana sathandana naye. Mesithandana nomfana bekukuhle konke kuhamba kahle. Bekumnandi futhi othandweni lethu. Ngizibona nami nje ngiyiqueen, ngibona nje ukuthi cha ungiphethe kahle. Kukuhle yonke into. Azi umfana azathi mama ngifuna ukuya kini. Into engayijabula because nami ngabona ukuthi wow ngiready vele yabo. Hayi ngihlale ke sisindindile. Kuthe kuphele 2 months ekade esho njalo bese ethi mama yazi ukuthi ngicabanga ukuthi ukuze sikwazi ukuthi sibeke kahle imali ngoba ngifuna ukuthi mengiza kini ngize ngizokhokha yonke into usale umshado nje kuphela. Nawe futhi angifuni uthatha isikhathi eside yabo. So ngicabanga ukuthi mama move in yabo. Ngingabe nankinga ngibedana ngithi hawu uyazi into enhle leyo because ufuna ngimove in ngoba ufuna ngilekelele endlini yabo. Ngesikhathi yena ebhizi ebeka imali yokuze ekhaya yabo. Ngihlale 2 weeks ngimove in sihlale nje futhi no baby kube mnandi. Hayi bekumnandi ayikho into engathi nje ubebe be-cheat or something cha bekumnandi nje sihleli kahle engiphethe njengequeen noma sisihleli naye endlini. Ukuthi ke njengoba ngimova in nje uMarch yabo. Mengimova in avedane athi yena sanda sami ngoJune. Alright. Ngiyothumela umalume kini. Ngibe excited ngithi hawu nami sengiyenza nje la endlini ngiyenzisisa manje mekuwukuthi kushoda usawoti mina ozobona ukuthi kushoda usawoti ngihambe ngiyothenga usawoti. Uyabona nje yonke into engiyenzayo angukhalela umholo wami because ngiyabuka nje ukuthi hawu kwase sekuba seduze kanje yabo. Okay ushaya uJune athi umfana sanda sami usithe mesihambe ekhaya kwathiwa khona bebehamba umuntu kushuthi ohlolayo. Okay. Kwathiwa akakwazi ukuthi aqale aye emzini yabantu ayokhokha inkomo kungakalungiswa lezi zinto ekufanele zilungiswe ekhaya kubo ngoba uyena kuphela umfana. Okay. Athi kunomsebenzi afuna ukwenza kubo. So lo msebenzi useplan ukuthi uzowenza ngoJuly. Ngithi naye okay shuthi ekhaya kusuzoya nini.
athi hayi sami ngiyacela phela ungicabangele ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngize ngi-spend imali engaka bese ngiphinde futhi ngiza ngokushesha kini. Kube ngazuthi-ke ngiyayizwa into yakhe futhi iya-understand-eka yabo, ngoba vele hhayi ngoba ebaleka uyangithanda yabo, uyangithanda. Okay, sihlale-ke nangampela ngoJulayi agoduka ekhaya lakhe. Ngicabanga ukuthi awenzeka umsebenzi ngoba nje indlela ayengifonela ngayo akangifonela nje futhi kunomsindo nje kuxokozela esho ukuthi hhayi abantu abaphuzayo kanjani kanjani. Ngabona ukuthi hayi cha, kushuthi umsebenzi uwenzile yabo. Abuye kubheki siqhubeke sihlale endlini kube right, ngiqhubeke futhi ngenze nje izinto ebengizenza endlini, kube yimina okhokhe rent, izinto ey'ningi nje yabo. Ngisho ama-account abe beyakhokhelwa yimina yabo. Mekuwukuthi-ke ngixinekile mhlampe kulowo nyanga ngimtshele ukuthi hayi sami ngixinekile ngeke ngikwazi ukukhokhela ama-account, uzowakhokhela nawakhe nawami awakhokhele yabo. Okay fine, sihlale-ke after July, August, athi nje September 24 ngeholide kuzobe kugegezwa kini. Wow. Hey, ngizwa ukuthi hawu cha, umfana uyindoda, ngizwa ukuthi cha indoda ubhebe futhi lento le ayishoyo uzoyenza. Okay, nangampela-ke ushaye u-August, ngoSeptember ngisho nami ekhaya ukuthi hayi bayeza. Hayi nangampela sibalindele-ke ekhaya bese kuzothi ngawo September 24 afone. Okay, phithizela ekhaya kube busy nje vele ulindele ukuthi ekuseni sizovuswa abakhongi because indlela ekwakuplanwe ngayo ngo-6 abakhongi abazobe sebekhona, bese kuthi hlampe ngabo 9, 10, 11 sekufika abantu ney'mpahla yabo into ekanjalo. Okay, Kusho kwakuzoba nomembers kanjalo yonke into ngosuku olulodwa, yonke into nje ngoba washo wathi hayi cha sithanda sami mina ngiyakubona uwumfazi impela, ngifuna nje ukuthatha njengesinkwa yabo, ngikuthenge nje yabo. Hayi ngabona nami ukuthi hayi cha iyazama indoda. Okay, silindeke ashaye u-6 adlule, ngiyamfonela angimtholi ucingweni, liyaringa ucingo akasho lutho, ngiphinde ngifone angalibambi, abuyele kumina ngabo past 8, mebuyela ngabo past 8 ngiyamuzwa ukuthi akekho right, akekho right, ngazuthi nje ubekhala yabo. Athi sithandwa sami imoto ekade inabakhongi igingqikile, lo munye umkhongi ube-critical condition, sure, basesibhedlela bobabili. Ngivedane ngikhale nami ngaleso sikhathi ngihayize, babuze ekhaya phela ukuthi hawu wenze njani manje Sandy. Ngithi mina ngithola ucingo luthi abakhongi basesibhedlela. Hayi uqale manje kudideka ukuthi engabe sizokwenzani kulezi zinto ey'ngaka esesiyilungisile, yini esizoyenza. Kucaca ukuthi hayi nabantu besememenyiwe bazodla nje abafikayo because ngeke vele bese kuqaliwe vele ukuphekwa yabo. Okay, fast forward, ibe buhlungu indaba yabakhongi, nami ngiphathe kambi nje ngizwe ukuthi ayi ingonela izinto yabo. Kuba ukuthi-ke umfana uyabuya-ke emakhaya vele ngoba phela fanele abuyele emsebenzini. Mebuyela emsebenzini sisi asho athi mama sinzima isimo sasekhaya, indlela esinzima ngayo ubonile bengithi ngifuna ukuzwa okokuqala kwafanele ngenze umsebenzi manje namba abakhongi benza kanje. Ubaba uthe kufanele sihambe siyobona umuntu kodwa futhi singayi kubona umuntu oyedwa. Ngithi mina manje ucabanga ukuthi uzoya nathi mengi-offer ngiyagoduka. Ngithi mina yokho yini ngampela goduke me-offer. Athi mebuya lapho angitshela athi mama angazi uzoyibuka kanjani lento le, kodwa nginesifiso sokuthi noma indlela umuntu akhulume ngayo, uthe ungakwazi ukuthi ungihlangabeze nga-something
ekhaya kahle kahle imina nje ozokwenza lo mlando lo, ozoqopha umlando wayo yonke lento engizoyenza, into engenzeki ekhaya le. So ungakwazi ukuthi ungihlangabeze nga-something noma kube ukuthi uney'mpahlana ey'ncane nje ezokudla uzoyithumela ekhaya. Ekuzothi mekushiswa impepho kuthiwa hhayi uzohlangabezwa abakhongi, yabo. Kunjalo. Ngikholwe sisi, ngikholwe, ngiyamthanda, uyangithanda, yabo. Ngikholwe into yakhe, sihlale siyixoxe, ngihambe nami ngiyoyixoxa ekhaya. Ekhaya bathi hhayi nakamadala Judeni ayikaze ibe khona into enje. Ngibona ukuthi cha ekhaya Shembandla hhayi abangifuni, yabo. Ngeke phela bangayisaphothi into because babonile nabo bebekhona ngoJune. Kwafanele ukuthi umntana ayokwenza umsebenzi. Bakhona futhi ngoSeptember. Kwafanele abakhongi baba sengozini. Kusho ukuthi mina bangisaphothi nje inhlobo ekhaya. Bangikhuza ekhaya bathi nje ungalinge nje usenzele leyo nto ayenziwa. Ngathi hayi okay kulungile amantombazane ngizowakhiphela emqashweni. Yabo, ngoba phela ngiyabona ukuthi ekhaya bafuna ukuthi ngenze into engifuna ukuyenza mina. Okay. Hlangabeza abakhongi. Ngiyabahlangabeza sisi, ngiyadinga bafike. Yeah. So understand. Sihambe ngempela ngithenge ukudla ngathenga nje ngabo 55555 because bathi noma ukudla okuncane, yabo. Ngithenga ukudla ama-10 yes kodwa kuba ama-10 awu5. Okay. Notshwala sebenzela khona emqashweni. Ngabacela abangani bami ukuthi bangani bami wozani sathola imoto sahamba siyohlangabeza abakhongi. Kwajatshulwa-ke nakhona-ke kamkhwenyana-ke kwajatshulwa-ke ukuthi hawu bazokhishwa ngempela-ke labakhongi. Njengoba ngifikile mina kwawukuthi bazodlulisa u2 weeks ngoba bafuna siyolungisa nathi ekhaya ebese beyeza. Njengoba bezodlulisa u2 weeks nje i-weekend abazoza ngayo iya December 16. Okay. Yes. Udlule nangempela u2 weeks. Ashayo December 16 silungise ekhaya ukuthi hayi ke sesize sabalanda phela abakwazi ukungafiki manje because sesigcine zonke izinto efanele sigcine ukuze baphume abakhongi. Ekuthiwe zigcineni. Ekuthiwe asigcine. Okay. Hayi bese nangempela-ke kwenzeke bese uyashaya ku-December 16. Mayishaya uDecember 16 ekuseni ubebe vela akekho usemakhaya. Ngifonele bebe ngifuna nje ukumtshela ukuthi baby selifike usuku olukhulu, I'm excited, yabo. Alingeni ucingo, ngiphinde ngimzame, alingeni ucingo. Ngiphinde lapho ngimzame kusukela nje ngabo 3 enkaza. Yes, alungeni nje inhlobo ucingo lakhe ngitshe ukuthi hayi mhlampe ibhetri mhlampe kubhizi kubo, yabo, njengoba phela mkhulu nomcimbi azowenza, yabo. Wagcina engachachile, ngamzama kwaze kwashaya u6 lutho. Baphinde ngamzama lutho. Okay. Ngibona ukuthi ayikho lento le. Ngamanje sengi-frustrated, angisazi nami ukuthi yini into ekufanele ngiyenze, yabo. Ngoba cha akatholakala ocingweni. Ngithi hayi ake ngizame usisi wakhe, khona usisi wakhe bese nginokuxhumana naye. Alingeni. Wayolwakhe alingeni. Ngiphinde futhi naye usisi wakhe ngimzama alingeni. Okay, kuze kushaya u8 sekudlule ngisho isikhathi bekufanele ngabe kufika ngaso abakhongi abafiki. Okay, kuze kushaya u8. Mekushaya u8 ngibona ukuthi hayi cha ayikho lento le. Bese ekhaya balokho bengibuza ukuthi manje labakhongi bakho ke sathini kuwena, uyabona ukuthi uyamosha imali and njengamanje ngiyakhala manje because ngiyazibuka nami ukuthi hayi cha ngamosha imali. Iphathe ngicile ukuthi uthe ngabo October November waboleka imali ewu10,000 kumina.
wangitshela ukuthi le mali uzongibuyisela yona ngoDisemba mengabe sezothumela abantu ukuze kuzoba yona mali engizoprepare ngayo abantu, yabo. Kufana nokuthi ngiyayibeka kuyena leyo mali leyo. Uthe sekufanele anginike mekuphela uNovemba imali ngoba phela nangu uDisemba uyaqala, bese yangitshela ukuthi hayi baby ngicela bandla uyothatha kuma savings akho ngizokubuyisela after umcimbi ngazi ukuthi ngixinekile, yabo. Ngi-understand-ke futhi, yabo. So bese ngingasamtholi ocingweni sengikhaliswa yizo zonke lezi zinto ukuthi hayi bo ngaze ngayimosha imali ukube ngibalalelile ekhaya. Siyafona-ke sekufana ngisho sisibamba manje. Ayi cha kuyacaca ukuthi angingeni, hayi ukuthi mina mhlawumbe ublokhiwe or something, iy'ngcingo nje azingeni nhlobo. Okay, uthi ngabo 12 emini angifonele ubaby, ugqoke isudu emnyama, ugqoke kahle nje muhle. Ungifonela nge-video call mengifonela ngibe excited phela ukuthi hayi shuthi kube nama-delays or something, yabo. Kodwa bona bayeza. Ngalibamba ucingo wathi yasiphuphu kusentombazane. Ngathi hayi bube ukhuluma nami utakiwe yini? Uphuzile yini? Wathi nje angiphuzile. Uzibona wena ukuthi uyisiphuphu. Hayibo. Athi mina hayibo usho ukuthini manje? Athi bengifuna ukutshela ukuthi ngiyashada namhlanje. Unamanga. Athi nje bengifuna ukutshela ukuthi ngiyashada namhlanje. Uqhubeke uhlale naloyo mqasho. Uqhubeke wenze yonke into ofuna ukuyenza ngemali yakho, ngeke uphinde ungibone. Shu. Yo. Manje ingeke ibuhlungu ngayo. Yo, sanisiwe. Babukele, siyacela ukuthi siye ey'tolo. Sesibuyile. uSandisiwe cha bakithi she is heartbroken ngale ndlela, kodwa hayi ke sesizamile wathuliseka. Uyasmayila manje siyambona. So right ngempela. Ngi-right kakhulu. Uzoqhubeka? Hayi ngiyaqhubeka. Sure. Ngicela ukubuza nje usazoqhubeka. Ngalesa sikhathi zenzeka zonke lezi zinto, wayinikeza isikhathi sokukhala to heal? Isikhathi engakhala ngaso sisengalesi sikhathi kuthiwe abakhongi basesibhedlela. Ngakhala-ke ngaleso sikhathi. Hayi kulungile, sinqamuke ngalesi sikhathi kade usasithatha usibeka-ke ukuthi naku-ke usevelile kade umfuna kusukela ey'ntatha kwaze washaya o-12 emini. Nangu-ke manje useyafuna ufuna kwi-video call ukubiza ngamagama aziswana. Yebo sisi. So uma ngabe sesiphukuphuku sentombazane cha ngabona na ukuthi hayibo khona nje isiphukuphuku, yabo. Kodwa futhi at the same time nginokuthi hayi ube uyadlala, yabo. Noma kungayena umuntu ojwayele ukudlala kanjalo, yabo. Kodwa nginakho ukuthi hayi cha uyangidlalisa. Uyazi phela ukuthi sisuka kude kangakanani mina naye. Uyazi nje izinto esezenzile ndawonye mina naye, yabo. Kodwa-ke ngibe nokuthi hayi futhi. Kanti-ke emva kwalokho bese yangitshela ukuthi hayi vele besingayindawo nawe. Bengidlalela mina ngawe. Bengidlela imali nje kuphela. Bengeke nje mina ngize ngishade nentombazane ewena. Ngibuza ukuthi hayibo yini wrong ngami? Kungani usho kanje? Athi hayi isiphuphu nje sengishilo. Mina ngingakho umuzi nentombazane yesiphuphu, ngeke ngize ngivose umuzi wasekhaya nentombazane yesiphuphu. Ngibuza ukwenza kwami kophukuphuku, yabo. Athi sonke lesi sikhathi ungigicabeza ngemali yakho, ubukade ucabangani?
zonke lezi zinto ebengikutshela zona wena bowucathi zikhona yini. We. Ngithi mina musu kudlala kanjena la ekhaya balinde mina njalo nabantu athi akho bantu abazayo lapho kini. Ngiyashada mina namhlanje nomkami ngimthandayo ongasona isiphukuphuku. Yabo. Namangala wabe futhi kungathi uyaqhweba ngemuva weza unkosikazi ngambona futhi nonkosikazi ukuthi cha naku uyashada ngempela. And indlela abagqoke ngayo bobawu-2 kuyabonakala ukuthi cha bayashada. Yabo. Mhlampe babeyoshutha iy'thombe noma bayoyiwina kodwa babe ndawonye ngesikhathi engenzele video call. Yaqatha-ke ifoni, angazi nami ukuthi kwenzakalani noma ngaquleka, kodwa engikwaziyo ukuthi kwakukade kuDisemba ngaphaphama ngoFebruary esibhedlela. Yabo. Nakhona futhi ngisayifuna ukuthi ngifike kanjani la, kwenzakalani, kwashiwo kwathiwa bengise-ICU. Ngaphuma esibhedlela ngangisenawo ama-numbers akhe, ngingasakwazi ukuthi ngimthole. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ekhaya bayakliyerisha ifoni noma ikhona into abayenza, kodwa ngangingasakwazi ukuthi ngixhumane naye. Kodwa inkinga yami njengamanje sisi, njengoba ngilokhu nginibhalela kuze kube kathathu, ngiyasho ukuthi ngifuna ukubhodla, at the same time nginenkinga yokuthi ngisamthanda. Ima-ke Sandisiwe, angiqondile ukukuhleka, ngimangele. Alright, ufike walokhunja uyacabanga ukuthi waquleka kodwa waphaphama ngoFebruary from December 16. Yes. Emveni kwalokho awubange usabona lutho kwazi uba uFebruary lolo suku lolo. Angazi ngisho ukhisimusi. Uma ngabe uphaphama usayikhumbula yonke into eyayenzeka? Ngoba ngisho nje ukuthi angisayikhumbuli, but ngiyayibuza ukuthi kwenzakalani. And the only person engifuna ukumbona njengamanje uyena. Sure. Yabo. Angazi ukuthi ngifike kanjani la ngikhona. Sure. Kodwa ngiyazi ukuthi khona umuntu oyena empilweni yami engidinga ukumbona njengamanje. Mhlambe yena ngangitshela ukuthi kwenzakalani. Ngaleso sikhathi angakabonani ukuthi isiphi isikhathi sonyaka, usesedlulile kuloya nyaka sekwenzakalani. Yabo. Sure. Yabo, mina kusafana nokuthi nje mhlambe ngilalile ngavuka. Yabo, ngoba mina yena ngifuna ukubona yena bese ngiyabona ukuthi hayi yonke into ihamba kahle. But akekho ngimboni. Isibuya ninike-ke leya memory yokuthi njengoba nje usuvuka bekade kwenzekile yanto leyana i-video call. Isibuya after sengiphumile esibhedlela. Cause esibhedlela abantu abafikile nje, abantu basekhaya, umndeni wasekhaya nje. Ngibabuza ukuthi hayibo kwenzakalani, mina ngigula ngiphethwe yini, because nami angi-understand ukuthi ngigula ngiphethwe yini, kwenzakalani. Yabo. Hayi baba abantu abazongitshela mengabe sengiphumile. Okay, ngithena sengiphumile esibhedlela kwaba ne-meeting ekhaya, then base bangitshela. Ngesikhathi bengitshela ingqondo yami ya-recall. Yabo, uthi hayibo ngiyayazi lento le abayishoyo, lento la abayishoyo ngiyayazi. Yabo, as if into eyake yenzeka ngempela. Yabo, then ngithe sengi-right nje kahle, sengigene kahle i-memory, bese ngiyakhumbula ukuthi hayibo ngempela kwenzeka ukuthi ngiyamkhumbula ngifonela, ngiyakhumbula ukuthi ngigcina ukumbona mina. Ngambona kade ngilindile ukuthi uza ekhaya kodwa ngingamboni live, ngimbona kwi-video call. Indlela-ke engagileka kanjalo ngayo. Sandisiwe, uthi-ke manje usamthanda, kuyona yonke lento le oyikhumbulayo nesiyenzekile wena nje, uma ngathi uyaqhamuka ukuthi asibuyelane, ungavuma? Ushadile nje unonkosikazi. Iyona sesinto ebuhlungu leyo ukuthi njengamanje ushadile
Kodwa mina I'm willing ukuthi ngibuyele kuyena. Angikaze ngiphinde ngibonane phakathi. Asiqedanga mina naye. Umusho ukuqeda mhlawumbe usho ukuthi nixoxe kwenzakalani. Ngisho uthando Mhlawumbe wena uthole uthando lethu asiliqedanga. Funa siqedele lona. Wayeneminyaka mingaki? Engingakusho nje ngeke ngidalule iminyaka kodwa bengimdala kuyena ngo-6 years. Iyona into azayisho ngesikhathi bengenzela i-video call engibiza ngomagogo. Into angakaze azayisho. Ukusho ukuthi singasho ukuthi waye-open 10. Kodwa bengimthanda naye bengithanda. Bathi singasho kanjalo. Sithi sikusho sibe sikhumbula kodwa ukuthi bengimthanda engithanda. Love is no age. Yeah, qinisile-ke lapho. No, ukuthi kuvamile ukuthi kushiwo indaba zey'tori zo-Ben 10 yabo. Abanye bahambela kahle, abanye bahambela kabuhlungu. Okufana nazo futhi ezama-Blesser nezo-Sugar Daddy kanjalo yabo. But kuya ngokuthi isiphetho salabo bantu siphethe kanjani futhi wena sakho saphetha kabuhlungu. Ngicela ukubuza lo mbuzo-ke futhi Sandisiwe ukuthi nisahleli endlini emqashweni ekubiza ukuthi uze umlekelele, uyafika nawe uyamlekelela. Azikho yini izinto mhlambe ezayisolisa mhlawumbe ukuthi engeke lo muntu kungenzeka ukuthi angase angiphunyuke nje khona maduze okungase kwenzakaleni. Ngiyakhumbula ukuthi ushilo ukuthi ayikho into ayithi is cheating. Yabo. Kodwa phela sabantu besifazane we read the room. Yabo. Uyamread umuntu engena. Like nje you just read everything nje ngomuntu. Wena akukho yini mhlambe othe mase sekwenzekile konke kwabuya ukuthi hayi bo kungenzeka yini? Hayi singasho nje ngithi mina uthando belongivalela amehlo. Izinto ey'ningi angizange ngize ngiy'bone yabo. Ngoba ngisho nje ukuthi bekukhona even nanosesakhe besi-communicate naye ongale emakhaya. Besixhumana nje futhi ku-right yonke into naye mhlawumbe asho ukuthi hayi bo Skhona ngishoda ngento ethile uthole ukuthi ngizomsendela imali yabo into ey'kanjalo. Ayikho nje into engake ngayisola ngaphandle kokuthi ngelinye ilanga sasihlelile naye kwafona intombazana. Futhi wathi nje hayi ngicela u-answer lolo cingo lolo u-constable bani yabo. Ngathi mina okay ngalibamba ucingo. Intombazane yavedane yangithuka vele yayibhale u-constable nesibongo sayo yabo. Yavedane yangithuka ukuthi ngilibambelane ucingo lomuntu wayo. Kwakhona nje isigujana esincane esibhala ukuthi silethe imali yabo. So ukwakuthi njalo nje mekuwukuthi uzophuma endlini uthola ukuthi uzothi kanje bese yahlikihla bese yayigcoba yabo bese yahamba yabo. And ngangibona ukuthi siyamsebenzela ngoba wake angitshela ukuthi webhebe ngihole kabili emsebenzini yabo. Ngithi wow yazi yinhleke lento yakho yabo. Nokuthi-ke ube umuntu eyithandayo iy'nyanga cause kancane kancane siyahamba nobaba siya kumuntu othile. Ubaba uthi fanele sekumuntu yabo ube umuntu okanjalo yabo. Kodwa akukho okunye engangakubona endlini mhlambe ngithi umuntu uyagquma uyaphalaza ucabile yabo into ekanjalo angikaze ngize ngiyinothisa. Ngathi mina hayi bo sisi usho ukuthini manje ngavele ngalifaka ku-loudspeaker walezwe. Wayiphikisa futhi yena same time wathi yini lento ekhulumayo manje constable indaba ufuna ungichithela umuzi wami. Ngamkholwa yabo. So nje ayikho emva kwalokho into eyangisolisa ngoba nayo yabe siyehla intombazane. Sithi hayi bengidlala bengifuna ukubona ukuthi ukuthanda ngempela yena. Constable kushuthi uyiphoyisa. Uyiphoyisa. Impela uyiphoyisa. So lana akukhulunywa ngonoma ubani lana kukhulunywa lana ngomuntu
is well educated, oyazi into ayenzayo. Owazi ngisho umthetho. Sure. Ubethatha imali yamazi umthetho. Kushuthi wena you contributed emshadweni wakhe. Iyona into elokhu ingidla njengoba ubona ngilokhu nginibhalela nje kangaka ukuthi mina kushuthi ngamshadisa. Imina owamshadisa. Ngeke Sanisiwe. Iyona into engidlayo njengoba ngilokhu ngibhala ngiyasho ukuthi ngifuna ukubhodla. Ngeke ntombazane. Ayikho into ayikusebenzisela yona. Ayikho into ebengiyibona endlini ngaphandle kokuthi Shusi lo thulethe imali ayisebenza nabo. Mengisusho ngifila sengazi ukuthi uqinisile yazi. Bathi bengakaze ngicabange. Bengiyibona engathi imsebenzele emsebenzini kuphela. Kodwa yona kanjalo. Kuyazwakala Sanisiwe. It's a pity ke ukuthi lana sikhuluma ngomuntu osakhona osadla nhlamvana who is a married man, happily married, and thina njenganohlelo we cannot lie sithi simtresile samthola and izinto zingalunga. Sikwazile kona ukuthi sitrace sithole isitori sakho sikhona selegit, kodwa ngenxa yokuthi he is still married asikwazi ukuthi singene yabo, asikwazi ukuthi sibhidlize umshado. Ukube mhlasimbe ubekade mhlambe engashadanga kabe kukhulunywa indaba yokuthi senze isetup yokuthi naye afike exoxe indaba. But manje ingabe ilulaza iyamlulaza yena as a married man futhi ngabe ilulaza unkosikazi wakhe. Yabo. So ngaleyo ndlela ke asikwazanga ukuthi sihambe sifike lapho. Kodwa esikufisayo ukuthi usizakale uphole. Enye yezinto obuyisho ukuthi ubufisa ukuthi ngaso lesi story noma ngabe kuthiwa awusasizakalanga, kodwa kube ukuthi ubhodlile, futhi ukwazile futhi ukuthi uqwashise nabanye abantu besifazane. Uma kungathiwa naba abantu besifazane bakhona la uyakhuluma nabo, abantu besifazane emhlabeni wonke jikelele babhekene nezimo nanezimpi emjolweni, othandweni, emshadweni. Abanye bangenele emshadweni abazi ukuthi bangena kanjani. Ngikholwa ukuthi ukuyibuke inhlelo zeNkaba TV. Abanye bangenele abazi bangena kanjani bafisa ukuphuma. Abanye nje njengoba usho na ukuthi uthando nje alukuvala amehlo. Abanye bavale kwangazi ukuthi uthando kanti khona izinto ezisetshenzisiwe. Njoba nawe usukhumbula manje ukuthi ngazi ukuthi unalo yabiza imali ulethe imali owayesetshenziswa ukuze wena uhambise yakho imali. Nangu umuntu wesifazane lapha ekhaya ubhekene nesimo esikanjalo. Uyamjaha uBen 10 ngapha nangapha, umbiza ngomama, umbiza ngoNdlovukazi, umbiza ngawo wonke lamagama lawo. Ungamqwashisa uthini? Bantu besifazane emakhaya engingakusho ukuthi uthando luhle, uthando lukhona, kodwa fanele ukwazi ukuthi ulibheke ukuthi uthando olunhloboni. Once laqala nje lafuna ukuthi ludike ephaketheni lakho, iscam leso baleka kakhulu. Uthando alumbi iphakethe lakho. Yes, abakhona ama-sacrifices, kodwa akubi ukuthi kusacrifice wena muntu wesifazane kakhulu owesilisa angasacrifice nhlobo. So akube ukuthi enikwenzayo nikwenza
nonke, kodwa kakhulu kwenzeni ngokuhlanganyela uma ngabe senisemshadweni. Uma ngabe ningakafiki emshadweni, engingakusho nje ukuthi owesilisa akenze konke okufanele akwenze ukuze nize nifike emshadweni, ngoba sizogcina sithi uthando alukho, sithi uthando luyi-scam, kanti thina ezivaleke amehlo sangabona ngesikhathi kufanele sibone ukuthi la siyadliwa imali, asikwazi ukuthi siphefumule ngendlela ekufanele siphefumule ngayo. So umuntu wesifazane mekuwukuthi uyasebenza, kumele azi ukuthi usebenzela yena, usebenzela umndeni wakhe, usebenzela abantwana mengabe kuwukuthi unabo abantwana, kuze kube kuyima ufika emshadweni. Uma esesemshadweni sekuhlanganyeleke nomyeni wakhe, usehlanganisa nomyeni wakhe zonke izinto. Okwamanje nje mengabe kuwukuthi usingile, ngicela ubaleke kakhulu othandweni olwenza ukuthi udleke imali ephaketheni lakho. Ubaleke kakhulu othandweni olukhohlisayo. Enza ngayo yonke indlela ukuthi uyasearch ukuthi awukhohliswa yini. Funa wonke ama-proof ezinto otshelwa zona, ungakholwa yinoma yini oyitshelwayo. Ngiyabonga. Ikakhulukazi laba ekuthiwa basuke emakhaya. Impela laba basemakhaya ibona abadleka kakhulu ngoba nami ngisuke emakhaya. Ake sithathe imibuzo ngoba la istudio sinaye umuntu wesilisa noma engale behind the scenes. Mr. Producer, nalu udaba la sanisiwe uluzwile. Wena ngokwakho ungaphefumula uthini njenganomuntu wesilisa kulesi simo lesi adlule kusona, efaka umuntu wesilisa ngegama lothando? Mina ebengakuphawula nje ukuthi nawe usisi bekumele abone ukuthi sekudlalwa ngabo, ngoba phela umuntu wesilisa uma ekuthanda ngempela ukaqala vele ekhaya. Kuyabaluleka ukuthi emakhayeni ahlahle azane nobabili. Afike azokucela kwenziwe zonke lezi zinto lezo, ulethe nekhwehlela, umuntu okwemiseleke loyo ukuthi akuthathe. Hhayi umuntu uthi ufuna ukuyiletha zonke, kanti siqomama yini, ngoba phela uma usunawo amandla, kepha lokho onakho okuncane, ulinde kuze kufike esinye isikhathi ukhiphe lokho. Hhayi, ilokho mina engingakusho. Uthi-ke lana Mr. Producer usanisiwe, kwathiwa kahlangabeza abakhongi. Sure. Usho ukuthi wayesikenyiwe nje from the beginning. Uyayizwela-ke uproducer wethu engale kwekhamera eyikhulumela ukuthi wena nje you scammed nje from the beginning. Imali yami engaka 10,000 noma uboleka nje wathi ngiyawubeka kuyena. Le nto lena nje ayi, ngiyayizwa. Ngiyabonga kakhulu sisihawukile noproducer. Ngiyabonga ney'luleko nje lokhu eninginika zona. Ngizophola ngizophinda ngiyisebenzele imali. Yo sisi, esizokulekelela kona thina lokho esivumelane ngakho before size kwi-show, okokuthi ukwazi ukuthi uqhubeke uthole usizo lokululekeka ngengqondo, ukuze ngoba uthando lukhona, uthando luhle, uthando lumnandi, uthando lubalulekile, uthando luyadingeka, ukuze ungaze uxwaye wonke umuntu oqhamukayo, kodwa kube ukuthi uyakwazi ukuthi read the room, yabo, uyakwazi ukubona ukuthi hayi laphaya nokuqwasha, ungagcini uba thiwani, ukuba codependence. Kuba codependence ilokho uthola ukuthi lokhu obeke kwakwehlakalelwa
usulandelwa the same traits iyakulandela labafana laba abahlobo olulodwa oluhambe nje lokudla lifuna imali kubantu besifazane uthola ukuthi nje noma ikuphi la usufikile uthandweni ulandelwa uyena futhi attract. yes yabo uthi la usunje khona you are settling down kanti siqhamuka omunye ngisho ngaze kuthiwa ulingana nawe ngisho ngaze kuthiwa umdala kunawe kodwa uthola ukuthi nje you are attracting nje that same like it's becoming like umoya yabo o-attractayo. So thina sizongenelela ekuthenini sizakala usizakale complete, kungabi ukuthi sihlalile nje kanje wasixoxa isitori sakho sangakwazi ukuthi sikutholele umfana ngenxa yokuthi asikwazi ukuxambukela endabeni zabashadikazi kwaphela kanjalo, kodwa kube ukuthi nathi sihamba nawe step by step kuze kufike la khona usizakala khona complete. Ngiyabonga kakhulu sisawubile Menkaba TV. Uyasixolela ngithi ukuthi asimtholanga uthi mlethe ngiyanixolela bengeke kuze kulunge unless if bekade engashadanga ayeke bese umlanda fresh dlane ingane uyasazi. Ake babukeli emakhaya sibongile kakhulu ukuthi nisiphe indlebe nisilalele udaba lukasisi uSandisiwe silithatha silibeka la kodwa ngesithembiso sokuthi yena uzosizakala agcine epholile futhi ngendlela efanelekile aphinde futhi akholwe ukuthi lukhona uthando, ukuthi uthando luyinto enhle luyinto efanelekile akusafanele ukuthi akayithole, aphinde futhi asizakale ingqondo yakhe isuke laphaya kumfana ngoba ikona lokho kungaze kugcine kumlimaza eselinyazwa ke manje ukuthini elinyazwa umuntu oshadile futhi kahle kahle uzobe ethanda umuntu oshadile engashongo umuntu oshadile ukuthi ucela isithembu ngoba wayekade engamenza ukuthi amfake esithenjini kusho ukuthi wayekade engasiceli ini isithembu. So kodaba lethu sithatha silibeka lana siyabonga kakhulu ukuthi nisilalelile nasihlonipha nasipha indlebe siyacela ukuthi ningakhohlwa ukulike nisubscribe nishare nicommente i-cellphone number ka WhatsApp iyavela lapho ku screen siyacela ukuthi nisi WhatsApp kuyona nisitshele udaba lwenu ubhala nje awusifoneli awusendele voice note uyabhala nje udaba lwakho ukuthi wena udaba lwakho luthini abese thina siyafika siyaxoxa udaba lakho ukuze nawe usizakale. Siyabonga kakhulu siyacela ukuthi uvalelise nawe kubabukeli. Ngiyabonga babukeli emakhaya phinde ngibonge Menkaba TV iphinde ngibonge Sisawukile M ngosuku nesikhathi sakhe kuze kube manje. Siyabonga kakhulu nisale kahle.